Manje ngize ngishawa abantu ngangingala ezansi emtateni ngisho sikhona isitolo sePakistan esikhona kukhona usisi owayevele ifoni ngiyaqhamuka ngiyadlula nami ngiqalekele ngiya eMaskanda ngifuna ukuyobhema mangithi ngibona ifoni ivelile ngingena mangingena ngitshe akekho umuntu ongibonayo mina ngifike ngithatha ifoni ngathi ngiyaphenduka kanti khona ama-outs asemva kwami ayangibona njengoba ngenza lento le mina ngendlela engathi ngifokhase kule nto le engiyifunayo nento engiyicabanga ngaleso sikhathi ngoba ngangicabanga i-drugs ngenza sure ukuthi ngenza lento engiyenzayo ukuze ngi-reach-e ekuthenini ngithole leya nto leyana esengiyibonile kanti angibuzanga elangeni ngathi ngiyithatha ngiphenduka lamajita njengoba engibona amane angibamba ngenduku mengibamba ifoni yabuyela emuva uku-complain kodwa wangavumela ukuthi ngishawe yena washo ukuthi angidedele ngoba ifoni yakho uyitholile shuthi laba bafowethu ngendlela abanesilonda ngayo nangendlela esebonelwe ngayo bagcine sebefuna ngisho kumina amafoni engingawazi bethi mina uthathe ini amafoni abo lamajita asangibulala ngenduku athi angikhiphe amafoni abo engiyithathe last week bangibona ngani ngejacket thina siyafana so sinawana ngoba sonke singcolile siyinto eyodwa nje umuntu mewalahlekela umane acabanga ukuthi ithina enze sure ukuthi hayi nangu umuntu ongithathele into yami bangibulala ngenduku ngagcina ngisizwa amaphoyisa njengoba nje kunamhlanje ngifaka ukhonkolo ngoba ngisho ifoni ngase ngiyivuma ngenxa yenduku ngibona labantu bangase bangibulala ngoba nabafethu abaningi sebefile bebulawa bebulawa yilona ukuthini basuke befuna leli drugs besibokhangela lona kanti ekugcineni bazongena enkingeni asizwa amaphoyisa ngani-ke ngokuthini akwazi ukuthi abatshene ukuthi nisakwazi ukumbopha lo muntu senimshaye kakhulu ngisakwazi ukuthi simfake la evenini simbophe senimlimazile ekugcineni uyena ongagcine sebopha nina wasebenze njani-ke abafethu wase bagcine bengidedela-ke ngagcine kufika i-ambulance ingithatha ngahamba ngaya eThekwini wase bangifaka ukhonkolo sagcina kuphila kanjalo leso story ukuthi bekwazi ukuthi bangibophe. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba leyo umuntu omemeza athi yakhalela ukuthi igula lajama lichithekile awu nina bakampudu bongivunje ngegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele impedule nina bentu lebande ngodonga kwela kethi kabheka uZulu awu madoda phansi engcobo izulu liyaduma liyazongoma abomnaka namamfombatane phansi eSwatini siyabingelela kuzona zonke isifunda la kufinyelela khona lo mbukisi kaluyalo lo bingelelayo nguprofessor ngingwakamkhize ngidabwa phansi kwanongoma esigodini sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu luchungechunge le oyethamele how I ended up in drugs okuyingosi engaphathi kwesitebele iMPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngentshebe ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Kunezinto abafowethu abathi kwesinye isikhathi mabeyikhuluma bese ke zizwakala kube ngathi bayaqhosha kodwa kusuke ngesikho ukuqhosha futhi kusuke ngesikho ukuzikhukhumeza kepha uhlelo njengoba nazo uthi liyaqwashisa uhlelo lokutshela yonke imikhuba eyenzeka ngaphansi kwewunga ugcina usuwenza izinto owawungazi ukuthi uyozenza empilweni yakho ngoba iyona esuke isikulawula ngakho ke kuzona zonke izinto esuke sizikhuluma noma ngabe uyeza ukuthi into ebhlungu kangakanani nawe ke yakwehlela asisuke singasekho isidingo sokuthi ujukujele umuntu osefikile lapha ngamatshe kusuke sekuyikho ukuthi wazi ukuthi ngempela izidakamizwa umphakathi zohambisa ibanga elide lingakanani izidakamizwa ayihluphi abazibhemayo kuphela kodwa zihlupha zihluphe nathi esingahlangene nazo so into nje edala ichaos ngendlela eyisimanga emphakathini yalidala udungunyane ngakho ke siyacela abafowethu niqaphe izingane zenu nani niqaphe ngoba iyakwazi ukubamba ngisho somdala khona ukuthi umuntu ohamba ephuza hamba ebhema izinto angazazi ungasithola umuntu osebhema into oyoyisola impilo yakho yonke ngayo ngakho fundana ohlelweni namhlanje simphathele nansi insizwa kunjani mfowethu? Hayi ngiyaphila bhuti. Yeah mfowethu uma ungasilandisa umfoka bani lo uzalwa ubani ukhulelephi ukhuliswa ubani kanjani wafunda pha amabanga phansi up until uze uyophuma kwaphakeme kwenzeka kanjani umnyampula webhungu ofana nawe ugcinele emgaqweni?
Mina igama lami nguSimphiwe wakwaShange. Ngizalwa uBongani Shange noDudu Maziya. Uma wami uDudu Maziya kodwa usewashona uma. Shuthi nami ngokungazazi-ke impilo zabantu abadala ukuthi nga-end-up kanjani ngihlala nobaba without uma. Ngoba uma yena uhlala ngala behlala ngala koShowe. Futhi usewasishiya-ke nasemhlabeni. Futhi nokubuhlungu kakhulu angimngcwabanga futhi ngikhuliswe yini i-step mother mina. Bengihlala nobaba noZuziwe Mkhize step mother bese ngikhulisa. Bengifunda Sifuna Imfundo number 9 eNanda e-primary. Ngathi mangisuka lapho ngaya eNhlanhla Yethu number 7 eNewtown B. Ilapho bengifunda khona. Shuthi into ebiyenzakala besiphuza la sama-out siy'tshena nathi siyazi nanani-ke nama-role model ethu abantu esibakhethayo nesimane sithini sifisa ukufana nabo empilweni. Simane si-choose abantu aba-wrong esingazi ukuthi benzani. Sibone bephuza sibone ngathi into e-right ukuphuza. Njengoba nathi sagcina sesiphuza sagcina-ke umuntu njengoba efunda ephuza ngama-weekend ebuya abhema insango uyaqala sidoje amaklasi. Nento futhi iy'dakamizwa mayidakwa imizwa uyalahleka umqondo ngendlela yokuthi ugcine usuwenza izinto ey'ngekho right. Siqale sibhema insango sisafunda high school number 7. Ekubhemeni kwethu insango kwahamba njengoba ngisho ukuthi abafowethu besigcwele ngabo elokishini bese beshaya ehunga. Saqala futhi sathi sibhema iphilisi la ngisidlula-ke iphilisi ngagcina ngiwela kwehunga. Ngaqala ngabhema ihunga ngayizwa-ke kuyinto emnandi engiphatha kahle. Kanti sengihambani indlela e-wrong ezongenza ukuthini ngishiye nekhaya. Ekushiyeni kwami-ke ikhaya ngaqala ngabhema ihunga siyatshontsha senza ama-shoplifting, ama-robbery, siyagqekeza ebusuku ngithi yabo lonto. Senza iy'nto ey'kanjalo. Masenza iy'nto ey'kanjalo kuhambe sigange nomunye umfowethu wangasekhaya sibamba inkunzi yabantu esifunda nabo esikoleni number 7. Iy'ngane ezizaziyo nabantu abasaziyo. Senza into esingayicabanganga ngendlela yokuthi ngithathela umuntu owumakhelwane wami. Manje into ezongi-backfire-ela yenza ukuthini manje ngisuka elokishini ngigcine sengi-end-up-a ngikephi ngiseThekwini. Ngabalekiswa iy'nto ey'kanjalo-ke elokishini ngobani umuntu wayesefuna umphakathi ngokuthini wenza izinto ey'ngekho right. Okay, Simphiwe, khona i-picture engifuna usikhandele yona siwumphakathi. Cause akekho umuntu eseqhamukele ehungeni. Esikoleni ufunda, uqala ogwayi, ilusi, ungena koNsango. Nansi into esiyifunayo njengomphakathi. Ukuthi iyinto eqale kanjani, uyibukelaphi, ngabe i-pressure abangani noma mhlawumbe iwena umngani omubi kubangani bakho ukuze kuqalwe zona izinto ezinjengalezo ngoba lesi stage okusona istage sokugcina ngiqamba manga. Kukhona la okwaqala khona. Kukancane umuntu aqale isiqhamuko seqala nje ngephilisi noma ngehunga. Ngani futhi akekho. So iyona i-picture ke osifuna usipaintele yona because uhlelo lolubukwa nabazali abanezingane ezisasey'koleni. Sifuna ukubona usasesikoleni from aka grade 1, grade 2 up to grade 7 ukuthi ubumfundo onjani, uyiqala kanjani futhi lezi zinto because senzela abazali nabo bekwazi ukugada abantwana babo uma sebenza lezi zinto wena owaze nabo abantwana mabelubuka lolu hlelo bazi ukuthi mabehamba kulezo nyathelo yini abangagcinela kuyona. E-primary ngeke ngiqamba manga ngiwumuntu o-right. Ungazenzi izinto ey-wrong ngingawubhemi ngisho nawo ugwayi. Ngahamba inkinga yaqala kephi e-high school ngokuthini nasekhaya ubaba uyawubhema ugwayi. Njengoba ebhema ugwayi wayengangitsheli naye ukuthi into e-wrong ngoba mewubhema ewutshinga ngiyambuka. Kushuthi nje mina ngingasho ukuthi ukubhayiza kwami ngaqala ukuthatha lesi sidombe esasitshingwa ubaba sikagwayi. Sengifunda u-grade 8. Ngaqala ngabhema ugwayi kanjalo nguwutshontsha bengangiboni ekhaya. Njengoba nguwutshontsha ngagcina ngizwana nanabantu abahlala kephi ey'mangweni la vele kusuke khona ugwayi wesiZulu eNsango la eningi khona. Njengoba ngiqhubeka ngifunda njalo uma ngiyesikoleni sengiqala ngibheme insango angisakwazi ukuphila manje ngaphandle kwani
ukuthi ngiqale ngishaye insango ngifunda u-grade 8. Kona izinto zayisahamba kahle, ngibile ngishaye insango ngibuye ngiye ekhaya kodwa into engangihlezi ngiyicabanga uma ngibuya esikoleni ngiyahamba ngiyoshintsha ngigijimela ini? Insango. Sifike sihlalele yona-ke libele sibhema insango ngoba ngisuka kwami uGwayi sengibhema insango. Ekhaya babengazi ukuthi sengiqalile ngibhema insango. Kwahamba bagcina bebona ukuthi lo useyabhema ngokuthini bayibamba ey'ntweni zami. Bebele bayabuka ne-focus esikoleni ayisekho. Ngobani? Sengigxile kweni? Kwi-drugs. Phela nayo insango iyidakamizwa futhi bengicabangisa kakhulu nokubhayiza okukhulu ngangithi mhlawumbe izongisusa e-stress-ini sokuthini mina why ngingakhuliswanga oma? Ngobani mina? Ngikhuliswe yini i-stepmother? Kanti mina ngenzeni? Ngoba ngeke uze uthole imfudumalo efanayo kuma wakho nakwi-stepmother. Ngeke kuze kufane. Yena umamncane wami wangikhulisa kahle kodwa akufani. Ngangilidinga nami ithuba lama. Kushuthi ekubhemeni kwami insango ngangithi ngiqeda ini? I-stress. Kanti sengiy'fakela iy'nkinga. Ekuqaleni kwami-ke ngaqala ngabhema insango ngayibhema njengoba ngifunda u-grade 8, u-grade 9. Mase ngifika grade 10-ke ngasiqala sagoqana nabangani sabhema iphilisi. Sesiyaqala sesibhema ini? Ingidi. Njengoba sibhema ingidi ngiyaqala angisalali ekhaya. Engalaleni kwami ekhaya sesiyaqala siyaqhekeza manje ebusuku. Angisayi esikoleni sengiya ngesinye isikhathi ngibuye ngingayi ngenxa yani yephilisi leli esilibhemayo. Futhi ngalesa sikhathi iphilisi mase libhema lasipha iy'bindi. Lasipha nje isibindi sokuthi sasenza noma yini ukuthi sikwazi ukuthi sithole lona. Kona futhi mase silibhemile sasiba nesibindi ngendlela eyisimanga. Kwahamba langihlula-ke iphilisi ngayewela kephi? Ewungeni. Ewunga ngaqala ngabhema yona ngayizwa imnandi. Futhi mina especially khona umfana wasekhaya owayeboshiwe owaphuma ejele wafike wayidayisa. Yena ngeke ngize ngiqambe amanga. Wayengikhonzile ngoba wayengithanda ngendlela yokuthini? Wayehlezi engitshela ethi Simphiwe, ukuze ukwazi ukuthi ube right empilweni ungayibhemi lento, yidayise. Njengoba beyidayisa nje mina bengi-right man yakhe eyidayisa ngiqoqa iy'mali ngiyiphathe imali engafuni yena ngiyibheme. Ngagcina futhi ngiyibhema-ke ngoba vele iseduze nemali iningi sengiyayiphatha nemali. Vele nami bese ngiy'hambela ney'ndlela zami eziwubuqhoshosho. Yena wayethi uyangiqoqa kanti hhayi vele sengiqalile ngaphuma endleleni. Sengiqalile ngibhema ini? Iy'dakamizwa. Naye iwunga sengiyiqalile kodwa manje akazi futhi ababoni ukuthi ngiyayibhema. Njengoba ekwazi ukuthi angiphe imali nami ngiqoqe iy'mali ey'nkulu kangaka. Ngigcine nami sengiba nemali eningi ngigcine ngingasazi nokuthi ngizoyenzani ngendlela elula ngenxa yokuthini? Lento uyidayisa ekhaya nayo futhi ngiyakwazi ukuthi ngibuye ngiyiphathe. Iyona ndlela-ke futhi yangenza ukuthi ngiyibheme more. Njengoba bengisho ukuthi kwagcina kumuntu ngiyibhema naye engijampe ukuthi ngiyayibhema ngenxa yokuthi yena wayengangizondi, wayengithanda engafuni ukuthi ngiyibheme. Wayenza sure ukuthi uyangivala ukuze iwunga ngingayibhemi. Manje mina ngabona ukuthi lo ngishayisa ngo-Arosta ngagcina ngiphuma ekhaya ngimshiya kanjalo ngahamba ngaqhubeka ngaphika nani? Nabangani. Njengoba ngisho ukuthi bese siqala siy'bambela inkunzi iy'ngane eziya number 7 siphuca amafoni kuyaqala kungena ama-complain sifunwa imiphakathi. Kwahamba sajaha umphakathi ngelinye ilanga sibamba inkunzi eMangweni waqoma uvala kwashaya omunye umfethu. Loya mfethu abathi bamshaya washona. Ekushoneni kwakhe ifamily yakhe yafika isifika ngodlame ekhaya ithi izofuna yena mina ngisinde kanjani yena washona. Ekubuzeni kwakhe ukuthi mina ngisinde kanjani yena washona mina ila engaqala nami ngangena khona enkingeni njengoba ngisho ukuthi ngisho ekhaya mangithi ngiyafika ngenxa yokuthi kwafika amadoda ephethe iy'bhamu ey'nkulu ekhaya. Kwasho ngisho kwayibona ukuthi Simphiwe ushawa umoya kancane kumele uhambe emafamu. Mina ngekhanda lami nokubona ukuthi lento mhlawumbe kuzoba nzima ngiyithole emafamu ngamane ngabaleka ngaya kephi? Ngaya eThekwini. Ukuza kwami futhi la eThekwini ngasuka ngiyaso futhi esinye isigameko sokuthathela ifoni yomunye usisi owumakhelwane naye osaziyo. Samkhulisa ifoni sahamba seza la. Ngifika ngihamba nomunye umfethu u-accused wami okuthiwa uNtokozo engafika naye la eThekwini. Saqala-ke sashoshoba la eThekwini safunda impilo yakhona ukuthi kuphilwa kanjani.
ngoba vele nathi siyabhema, sadayisa-ke ifoni, sakwazi ukuthi sibheme siphinde siqhubeke-ke sigange sikwazi sibambe abantu inkunzi la eThekwini. Nathi besibona abafisa bebabambe inkunzi ephoyinti kugcwele kukhona bonke abantu, abanye bewahlwithe nathi sasho ukuthi hhayi into esingayenza le sayenza futhi yenzeka. Saphumelela kamnandi sakwazi ukuthi siqhubeke sihambe siyodayisa sibheme iwunga, sidayise sibheme iwunga. Umuntu walishiya kanjalo-ke ikhaya, wakhohlwa kanjalo-ke abazali. Esigamekweni sokushawa komngani wakho aze ashone, uma ungapheyintela umuntu usuku lwangalelo langa, nanenzeni, kwakwenzakalani up until mhlampe nihujwa, isimo kwakunjani? Kwakuyisekuseni noma usuku sengilukhohliwe ukuthi kwakunini kodwa kwakuphakathi kwey'nsuku zesikole. Intombazane yayiya esikoleni shuthi ifake ama-headset idlala ingoma. Thina masiqhamuka siqalekile isekuseni, angisahlali nasekhaya naye akasahlali kubo. Sesiy'hlalela kephi ey'mangweni komunye umfowethu oy'hlalela yedwa lapha kubo oy'dayisela insangu. Thina vele nathi sinokuphuma siyophanta ngelentuzana ngesibhamu esiyithoyizi uhlapayi. Sifike siphume siyophanta siphuce abantu amafoni. Kushuthi ngalelo langa masiphuma siphume sithi sithathela le ngane ifoni siyithathe le ngane ihayize. Mayihayiza kwakukhona nobhuti laphaya owayenantuzana enhlabathi. Angithi yabo kanti nabantu bayadlula yisasekuseni, isikhathi sasekuseni, abanye baya emsebenzini, abanye bayele ey'koleni, abanye bayasebenza. Kushuthi ngalelo langa-ke njengoba sithatha le foni le ngane ihayiza, lo malume wayephethe isiphethu uyena owathi vala waqala wasijaha. Nabantu babethi bayasivimba nje wathi phela sesiyabaleka sibaleka nefoni. Ifoni sayishiya phansi ngoba yayikumina, ngayishiya phansi ifoni kodwa akusizanga lokho ngoba umphakathi wawusudiniwe. Nathi vele futhi lento into ebesisiyenza zonke iy'nsuku, usuku nosuku, into ebesisiphefumula ngayo sikwazi ukuthi siyenze ekuseni nantambama imbala. Sesiyazi nje thina ukuthi hhayi lapha akuthatheka kalula, yonke indlela iba lula uma ubamba inkunzi laphayana uthathela lezi y'ngane. Ngisho ama-complain angangena emakhaya thina asikho vele emakhaya. Sesibhungukile siyazi ukuthi asisahlali emakhaya ngenxa yokuthini siyilawulelwa yini nathi sifunani iwunga ekugcineni sikwazi ukuthi sibe right sibheme ngoba awukwazi ukuphila ungabhemile. UMarosta uyinkinga kakhulu futhi wona usemqondweni. Siqhube masibamba inkunzi enganjengoba ihayiza lo malume athathe ifosholo ashaye yena lo mfethu lo ngebhadi lo wesithathu esasihamba naye ngoba sasibawu-3. Makushayeka yena lo mfethu siqhube thina sibaleke thina esibawu-2, omunye ashone ngala nomunye ashone ngala. Kushuthi ngebhadi lakhe naye nangokulahlwa yidlozi kushuthi abantu mase begxila kuyena. Njengoba sibaleka nje ngibaleke ngingene komunye umuzi nami ngedlozi lami nhlanhla leyo bengiqashise komunye umuzi. Mangiqasha la kodwa ngithi ngiyambona umama wakhona ukuthi ngathi futhi ufuna ukungidayisa ngoba bona abantu babedlula besibheka. Angithi ayibo leyo nto ngibe ngiphuma lapha ngemuva nami ngibe ngiy'hambela kahle. Kwasho ukuthi nami angisagijimi sengihamba kahle nabantu abazi ukuthi uba uvalwayo ngenxa yokuthini useyashawa umfethu. Kukhona umuntu oseshawayo laphaya kushuthi abantu bafokhasa kuyena-ke washawa lo mfethu waze washona njengoba sasihamba naye. Njengoba ngisho ukuthi ifemeli yakhe naye yase yangafika kahle ukuthi behamba noSimphiwe noNtokozo. Lo yena umfana wethu yena wase washona kanjani laba besaphila. Yileyo nto-ke yaba yinkinga. Ebusuku ulala kanjani uhambe nomngane wakho wafike wasala ngoba ngicabanga ukuthi ngesikhathi usuflathele wawuzwa umsindo ngemuva Kakhulu. Ngawuzwa. Urecover kanjani kuleyo nto leyo? Phela siya-recover ngokuthini sibheme. Masubhemile ukhohlwa yiyo yonke into, kona kunzima akukho lula kodwa masubhemile ngenxa yokuthi lento uyathinga angithi iy'dakamizwa. Imizwa iyadakwa, masidakiwe imizwa awube usacabanga kakhulu nokonile nokwenzile. Ugcine urecover kanjalo ngenxa yokuthini wena uy'funela lento oyifunayo ukwazi ukuthi ubheme kube right wena. Ukuthi omunye umuntu kwenzakalani awube usakwazi ngisho ukumcabangela
ngendlela eliyingozi ngayo ngingasho ukuthi liqedana ngisho nembeza ngoba mina ngiyena umuntu onenhliziyo embi. Ngengiqamba amanga kodwa ngiyaphenduka umuntu onenhliziyo embi ngoba ngisho abantu abasisizayo siyakwazi ukuthi sibacekele phansi ngenxa yokuthi thina sifuna lento esiyifunayo. Ngendlela eyingozi ngayo umuntu okwazi ukuthi akusiza akuphe imali akugeza akufake endlini akwenzele yonke into kodwa ngenxa yokuthi mhlawumbe ngalelo langa akakunikezanga leyo mali leyo ungakwazi ngisho nokuthi uthathe ifoni yakho uhambe uyidayise. Esikoleni wagcina kabani futhi yini leyo engake isikuphazamisa? Mina esikoleni ngagcina grade 10 ngengiqamba amanga ngagcina grade 10 ngeke ngize ngisho ukuthi mina esikakhulukazi ubani mhlawumbe wangiphazamisa mina ngayiphazamiswa ukuthini ukujoyina abangani aba-wrong nani nokuyibhemela insango nokuthini-ke ngaba weak ngokuthini ngibe ngithi ngishawa i-stress sokuthi mina ngingobani uma ngingamngcwabanga uma ngingahlali naye ngobani ngikhuliswa i-stepmother angithi into ey'kanjalo nje ngaqala ngase ngawela-ke ema-drugs-ini. Ukuthi mhlawumbe into engako eyangiphazamisa ngingasho ukuthi ukuba weak kwami nokuy'goqa nokujoyina abangani aba-wrong ngaleso sikhathi. Njengamanje kunomntwana ongabalaleli abazali ongabambeki noma uy'tshela usile kunabazali. Umzali uma ephumile esemsebenzini usala yena enza izinto ezi-wrong. Abuye umzali emsebenzini amfice ehleli endlini ay'qoqile. Aphume umzali ekuseni emsebenzini aphume enza imikhuba. Abuye umzali amfice sekhona esey'qoqile. Sometimes kunabanye othola ukuthi usevuka ekuseni ngathi esikoleni kodwa engayile esikoleni. Isiyalo ongasehlisa kulabo bantu ukukhulumela abazali nokukhulumela iy'mpilo zabo ungathini kulabo bantu labo? Kulabo bantu ngingasho ukuthi ngiyacela ukuthi bengay'goqi ngezinto ey'ngekho. Iy'dakamizwa ayilungile ziyinkinga ngale ndlela yokuthi zikubulala umqondo nangendlela ocabanga ngayo, zibulale ikusasa lakho, ziphinde futhi zibulale ubudlelwane nabanye abantu. Mina into engingayisho ukuthi ngiyacela abantu abangayibhemi ihunga nabangayibhemi iy'dakamizwa nabangaphuzi utshwala bengabe besabuphuza ngoba ikusasa labo kuyobe balicekela phansi. Bangagcina be-end-up-a kuy'ndawo abangay'tsheni ukuthi bayo-end-up-a kuzona. Ngicela befokhase kephi esikoleni umuntu akwazi ukuthi afunde afokhase afune ukwenze njani a-reach-e lento le ayifunayo ngaleso sikhathi. Angafokhasi kephi ema-drugs-ini futhi angabonile abanye abantu beney'moto engazi bay'thole kanjani. Asheshe benze ama-role model abo athi hhayi mina ngoba uzohamba ngey'ndlela ezi-wrong. Yena aka-accept-e impilo yakhe afokhase kuyona agxile nasesikoleni angalibhemi i-drugs ngeke limbuyisele ngalutho kunaloko lizolimosha ikusasa lakhe. Ngiphuma kwaNongoma mina bafu. Yebo. Angikaze ngibe seNanda. INanda ngiyizwe ema-radiyweni nako-TV kuthiwa sekudutshulwa abantu abakuthi sekubulewe iphoyisa sekugwazwe usiso ukuthi awukhandele umbukeli osekhaya isithombe ngeNanda. Indawo enjani? INanda ngingasho ukuthi indawo enjani ukuthi kunemjondolo eminingi eNanda. Indawo ekanjalo nama-travel amaningi ney'ndawo ey'ningi ey'dayisa iy'dakamizwa. Indawo ekanjalo-ke nje ingakho leya environment ingalungile. Indawo abantu abaningi nje badiphendele ekuthenini badayisa utshwala, abanye badayisa insangu, abanye badayisa ihunga. Indawo ekanjalo and angiboni kuyindawo e-right and imijondolo eminingi futhi abavumelani ukuthi omunye adayise nomunye adayise. Noba ufuna ukuthi medayisa adayise yedwa. Ukuze ngikwazi ukuthi ngidayise la kumele ngisuse uprofesa ukuze ngikwazi ukuthi ngidayise mina. INanda indawo ekanjalo. Indawo enemijondolo eminingi, abantu abaningi bayaphuza, omama ngisho nabantu besifazane nabo bayayiphuzela bayabhema insango. Ingakho ney'ngane zakhona uma y'khula zigcine y'bona ukuthini nami ngathi ngayibhema insango ngoba uma uyayibhema nami nomalume uyayibhema insango nami ngathi ngayibhema. Indawo ekanjalo bukhulu yami. Ubugebengu lento yakho yama-role model ngiyayithanda. Kukhona lamarazi emalokishini ofica ukuthi
amarazo anomnyamalala ngekhathi obumnyama, but iviki lonke asuke khona eyiphuzela, upaka imoto yakhe, mhlawumbe uyintwana egeza imoto yakhe. Abantu begcine bengama-role model azo lezi ntwana njengoba dushilo kanti usune-role model e-wrong. Izinto ey'njengalezo, lawo marazo ayibulala kanjani i-future yabeza ngemuva? Ayibulala ngokuthi njengoba nje ehamba ngemoto enhle, at the same time akasebenzi, intwana ay'buza ukuthi akasebenzi, uyaphuza, uphuza utshwala obubizayo, uhleli namantombazane ngaso sonke isikhathi umsombuluko, uLesibili, yena nje uyishayela impilo yobumnandi. Sonke ubumnandi siyabuthanda, ekugcineni thina asazi ukuthi ufike kanjani kulobu bumnandi lobu. Ukubulala ngokuthi ukhombisa iy'ngane into engekho right, e-wrong, ukuthi ngomsombuluko kuhlala phansi kuphuzwe amahenisi, kuhlalwe nani nentombi, amantombazane amahle, kuphuzwe, kujatshulwa zonke iy'nsuku. Kanti ayikho into enjalo, ngabe kungcono kube mhlawumbe ama-weekend phela. Manje yena le nto umane ayenza isonto lonke, uyibulala ngalokho impilo yey'ngane ukuthi zonke iy'nsuku zibuka into e-wrong. Umsombuluko, uLesibili, uLesithathu, lo muntu kodwa akasebenzi. Ubulala kanjalo-ke i-future yani yey'ngane ukuthi umsombuluko uyafana noMgqibelo. Ugcine ubone engazuthi iy'nsuku ziyafana futhi ziyinto eyodwa kanti akusoze kube njalo. Bayibulala kanjalo-ke i-future yezinye iy'ngane njengoba y'suke y'bukela nje, uyaphuza, uyayibhemela, uyihlalele, akasebenzi, uphethe imali eningi. Nazo y'fisa kanjalo ukuthi ngenze njani, ngihamba imoto enhle, ngihlale namantombazane, ngiphuze utshwala obubizayo zonke iy'nsuku, uhlezi futhi unemali, ungavaleki. Bayibulala kanjalo-ke ikusasa ley'ngane ngokuthini, le nto ziyibona zonke iy'nsuku and futhi alikho usuku lamahhala. Njengoba bengisho ukuthi umsombuluko ugcine usufana noMgqibelo. Ekugcineni lapha senze njani, sifuna ukufana naye nathi. Sesiyaqala nathi mhlawumbe sesenjani njani, siyatshontsha, siphathe imali. Njengoba nje ngomsombuluko ehleli engasebenzi, nami sengifuna ukuhlala ngomsombuluko ngingaya esikoleni. Angithi ngifuna ukufana naye. Ukulimaza kanjalo ikusasa ley'ngane. Awusixoxele ngokuboshwa kwakho kokuqala. Ukuboshwa kwami kokuqala ngangisephoyinti, mshuthi kwashona omunye umfethu waka-M. Shuthi ngangifuna ukuya emngcwabeni wakhe, kwakuwuLwesihlanu. Mina abafethu ebengihamba nabo basakhona abanye ephoyinti, abanye sebashona. Mshuthi besishaya ama-chain. Ngokuthini-ke nami ngangifuna ukuya emngcwabeni ngiyongcwaba ubani, umfethu. Njengoba ngifuna ukuyongcwaba umfethu nje, ngashaya i-chain lomlungu lapha phezulu ephoyinti ngase-Balmoral. Uma ngihlwitha leli chain leli, ngilihlwithe, mase ngithi ngiyabaleka kanti lo mlungu uhamba nomfana wakhe owenza i-marathon. Njengoba lo mlungu enza i-marathon, kushuthi naye asheshe angijahe angibambe. Uma engijaha engibamba, vele no-metro mningi lapha ephoyinti. Wenze njani, ungibambe ku-metro ungifake evenini. Mase kuthiwani, mase lo mlungu ucela i-chain lakhe, yena uhlala e-Cape Town uyi-tourist, ngeke aze angibophe. Ucela ngenze njani, ngibuyise i-chain lakhe ukuze akwazi ukuthi angidedele. Njengoba nje mina ngithi ngibuyisa i-chain lakhe kanti angisaboni ukuthi sengigcwalisa ubufakazi bokuthini, bokuthi i-chain lakhe ngilithathile ngempela ngoba ngalikhipha emlomeni kanti yena ufuna ukuthi libe linani belinedayimani. Idayimani la-90,000 futhi engangingeke ngiliqale ngisho liqala idayimani. Mina ngangizoyikalela igolide ngikwazi ukuthi ngiyoyibhemela. Mase ngilikhipha emlomeni, ngisho ukuthi kwagcwala ubufakazi bokuthini, ngiligwinyile mina inantuzane idayimani njengoba ngikhipha i-chain emlomeni. Ngisuke ngiboshwa kanjalo-ke lapha phezulu ephoyinti. Uma ngiboshwa-ke ngiqhubeke ngi-athende. Eku-athendeni kwami ngenxa yokuthi umama wabona ngikhipha i-chain emlomeni namaphoyisa, futhi namaphoyisa afika, ngagcina sengigwetshwa sengilahlwa icala ngokuthini, i-chain laphuma emlomeni. Kwase kwaba khona ubufakazi bokuthi laphuma emlomeni ngani, ngenxa yamaphoyisa ayekhona nomfana wakhe wayekhona futhi wayeshaya i-marathon ngendlela yokuthi kuthiwa akuphelanga ngisho 5 mitha washeshe wangibamba.
ukuthi ngabe lawa phansi njengoba i-chain ngalikhipha emlomeni kushuthi sekungenzeka nedayimane ngaligwinya ngaboshwa kanjalo. Kwakuwu-2013 ngase ngagwetshwa u-6 years ngaphumula ngo-2019. Awusixoxele ngempilo yasejele, uyaqala ukuboshwa, uyaqala ukubhantinta, nebanga elihanjwa izidakamizwa lide, zakukhipha esikoleni, zakushayisa ngabantu, wafa umngani wakho, ziyakubopha manje zikufaka ejele ngqo, hhayi indaba yokudlala uyohlala u-6 years. Awusitshele ngempilo yasejele cause it's a journey man, uhambo. Njengamanje usohambeni-ke manje sekumele uyohambisana nempilo yasejele manje futhi kumele u-adapt-e khona ulandele imithetho yakhona. Ya ejele kusomele u-adapt-e ulandele impilo yakhona ngoba uma ungena usafika ngingasho ukuthi kunzima ngosuku lokuqala usafikile. Kodwa-ke ejele uyayikhethela wena ngoba bakhona abangayishaya inombolo, bakhona abashaya inombolo. Kuba kuwena ukuthi uyayishayela yini, uyakhetha yini wena ukuba inombolo ejele. Yona inombolo ngibuye ngiyi-prefer-e ngoba niyenza i-order khona lapha ejele nokuthi ungabi inombolo. Iyayenza i-order enkulu ngobani inombolo iyakwazi ukuthi isize ini i-order ukuthi ngisho kugezwa kwenzeka yonke lento ngoba isikhathi esiningi mangithi ngiyabuka kulaba abangayishaya inombolo bagcina beshayana bebangani bebanga ishawa. Kodwa ngala enginey'sebenzi khona akulula ukuthi kwenzeke into ekanjalo igcine kubangwa ishawa begcina belwa akubi kanjalo. Kugcina kwenzakalani ngala uyaba inombolo ukwazi ukuthi ube right uphile kahle yonke into yakho ihambe ngendlela ungahlukumezeki ube usahlukumezeke nasemnyango nasempilweni. Okay, wathatha inombolo. Sitshela ngejeni yokuthatha inombolo. Yini ekuthathisa inombolo? Yiziphi izimo obhekene nazo ungakaphakamisi ezenza ukuthi ufinyelele esinqumeni sokuthi njengamanje ngithatha inombolo? Khula bona njalo ubukhotheni. Khula bona ubukhotheni ngeke ngize ngiqambe amanga. Izimo ezagcina zingifaka kwinombolo izimo ey'njengani zokuthi ngeke ngilibele ngihlezi ngihlukunyezwa abanye abafana futhi abafana abancane kunami bangihlukumeza bangiwashisa amathoyilethi yonke lento le. Yabo leyo nto bakugezisa bakuwashisa yabo nje wena uphenduka umuntu ongawona ugcine uphenduka isidededi ekugcineni uyakwazi ukuthi benze njani bekugwaze nasekhanda ngithi yabo leyo nto. Abanye bayagwazwa bashone if ungayona inombolo kanti uma uyiyona uyakwazi ukuthi ube protected. Bekusize nanokuthini-ke abanye bayakwazi emnyango mhlampe vele ubuhamba nabo bafike no-accuse bakho bekwazi ukuthi bakusize ekuthenini unganantuzane ukwazi ukuthi ube yiyona nawe inombolo ubajoyine ukuze ukwazi ukuthi uphile. Ngoba plus uma uwumuntu ongenalutho ngoba phela sesihluphile emakhaya plus sesahamba iminyaka nesikhathi eside uthi uyabafonela nakini bayaxeka wasuthi usifonela ngoba ususejele usufuna imali manje ngithi yabo vele nabo sebekudikelile kade ubahlupha bekhokha amafoni bekhokha izinto sebephelile nje ephaketheni wena ekugcineni ususejele bake babone ngathi hhayi uzophanisheka kangcono begcine bekuziba kanti uma uyinombolo uyakwazi ukuthi wenze iy'nto zakho nawe ngendlela ugcine unga-stress-eki kakhulu yonke into yakho ibe right ngoba usuwenze njani usushaya inombolo futhi nakhona usizwe o-accuse bakho uphila nabo abanye kade uphila nabo emnyango bayazi ukuthi hawu mfethu lo ngithi yabo ngeke sisimlahle futhi akanalutho ngoba uma ungenalutho ejele uhlukumezeka kakhulu. Ngcono ngisho umuntu onotho okwazi ukuthi afone manje wena awukwazi ngisho ukufona ugcina nje uphenduka into ongayazi wenziswa yonke into engasile kuye kube njalo kakhulu Professor. Awusibeke ngosuku lokushayelwa kwakho uthatha inombolo. Ngosuku lokushayelwa kwami mina kwabanjani babona ukuthi hhayi ngiyahlonipha kuke kuthathwe kanjalo-ke abantu abahloniphayo ukuthi hhayi lo nazi uqala uyahlonipha bake bathatha abantu abakanjani ukuthi lo uyahlonipha ngaba yini inombolo ngithi yabo leyo nto kuke kutonyelwe kubantu abakanjani mhlawumbe ukuthi hawu phela Professor vele uphikisana nathi
bayakwazi futhi ukubona usalo vele uprofessor uyayigolozela ngithi yabona Uyakwazi ukubona akanayo yini esinamashwa uprofessor ngeke azabe isichamazi uyayigolozela uprofessor uyisikwego ngathi esimthatha ngisayibona kodwa amaphana ungcono uyahlonipha ngithi yayibona lona ukwazi ukuthi kudonse ukuthathwe yini lo ngendlela ekanjalo phula professor ukuthi hayi lo singaphila naye hayi ngeke siphile no professor angithi uyayibona lonto ukuqashwa kanjalo-ke bebona ukuthi asingaphila nalo ngaba ilento esiyifuna uyalalela uprofessor ukhanda emtshela okwakhe siyayibona angeke sikwazi ukuphila nokanda emtshela okwakhe akaqhubeke apake lapha abe umuntu akaqhubeke nje na-approve lapha ehlathini angazi ngala ngoba uzosilimaza so simtshela lento leyafuna ukusijikela yena yabo agcine indlela yakhe kube njalo phula hey madoda yabona madoda ejwayele mfowethu iziphi ezinye igama mhlawumbe eseke zakwehlelo yoganga nathi niyoganga nafica igawulo ezabekwa ngoba nje isigameko sewasixoxa esokushawa komngane wakhe azagcina asweleke emhlabeni ilesi sakho nje obufaka ukhonkolo namanje nengicabanga ukuthi eminyakeni osuyihlalile emgaqweni uzenza izinto mhlawumbe kuningi osukwahlangabezana nakho kuningi kakhulu kuningi akukho okuncane ziningi igama esingahlangabezana nazo kade futhi ngangishawa kade ngangiboshwa ngoba esinye nje esibuhlungu kakhulu esokuthi sekwashona ngisho omunye mfowethu ngihamba naye hey sekushona abantu abangakuhamba nabo too bawu-2 hayi omunye washona ngihamba naye la phezulu owokugcina washona buhlungu naye kwazwa ngummese owawuphethwe uyena esesithi sibamba umlungu inkunzi isona sitori esaba buhlungu kakhulu awusilandise ngasukusuka nokuhlala from ekuseni nje ni prepare ngabe mhlawumbe umuntu uma umbuka nikhuluma naye zikhona nimpawu ezisho ukuthi lo muntu uyahamba namhlanje mhlawumbe ibehavior yakhe ehlukile kwenzakalani ngalolo suku up until kuze kuyofika esigamekweni lesi sokusweleka kwakhe kwenzakalani mfethu sahamba uyena nje wayehlezi libele eshushisa efuna sigange yayibona lonto sagcina sikwenza-ke lokho siganga yena zikhona iy'mpawu kodwa kwabanye ayiveli ngoba kuyona into esisuke siyilindele futhi akuyona into esisuke sazi ukuthi izokwenzakala ngoba mfethu kwenzakalani wagesa umuntu washo ukuthi asibambeni nangomuntu umlungu sambamba sathi siyamginya kwasho ukuthi khona nenye irazo laphayana yayisekhanda iforamu ngenxa yokuthini ngayizolo kwakubanjwe intombi yayo inkunzi engabona nje ngayo isisiza futhi engatshelwa uyena mfethu wathi nazi igwegwe seziza samyeka umlungu esingayithathanga ngisho ifoni yakhe sabaleka umfethu ngathi ngiyaphenduka usegwaziwe angithi yebo ngathi ngiyambuka usegingqika phansi nabantu baqhubeka basijaha sabaleka ngoba phela nathi sasifuna kusindeni iy'mpilo zethu ngoba nami ngangibona ukuthi bazongigwaza ngoba bephethe ama-Krista bonke labantu laba bethi izolo besibambane intombi yakhe lo malume inkunzi nanamhlanje siyafika sobamba inkunzi ukuthi bese besilindele noma kungathini kodwa safela abanye abafowethu icala-ke lajika kanjalo kwaze umfethu washona and nami ngagcina ngibaleka ngenxa yokuthi nami ngajahwa kakhulu ngoba ngaze ngafika la e-St. George ngijahwa nabantu befuna ukungibamba ngathi ngiyezwa ngemuva nomfethu seswelekile kwaba buhlungu kakhulu lokho phula professor enhliziyweni yami ngokuthi kugcine kushona umfethu nami ngihamba naye futhi sithi siyophanta kona sasingenzi into e-right ingenxa yokuthini sesifuna lona leli drug esilifunayo njengoba ngisho ukuthi ihunga i-dangerous kakhulu uyayifela ngisho ukuyifela uyayifela imali uyayifela ihunga uyifuna uthi ufuna ukubhema ayikho into easy kuyona ufike ukhulume bese kukhomba ekhaya ngaboshwa ngakufonela ekhaya uma sesifike washona umuntu kade sibamba naye inkunzi babuyele ekhaya bafika nezibhamu ekhaya iqiniso lithini konke okwenziwa umuntu oseyidakamizweni kugcina kuwufaka umndeni engcupheni
Yebo kakhulu. Ey'ntweni ey'njengalezo, yini ekumele iqikelelwe yimindeni ukugada abantwana babo ukuthi bengaweli ey'dakamizweni, bengasacabangeli iy'mpilo zabantwana babo kuphela, sebey'cabangela nabo njengomndeni? Ukuthi benze sure phela Professor ukuthi ingane into eyidingayo beyisaphothe ngayo yonke indlela. Benze sure ukuthi futhi noma kuthiwa bayezwa ukuthi isiyaqala ibhema iy'dakamizwa, benze sure ukuthi bayijika mhlawumbe noma i-environment ngoba nale environment esikuyona itheku lingcolile kakhulu. Ngingasho nje kanjalo ukuthi bangaqikelela lokho ukuthi ingane yabo beyisaphothe makumele bayise e-rehab bayise e-rehab. Same time basheshe beyirikhavise ngoba kungagcine kufa ngisho bona imbala ngenxa yokuthini mhlawumbe kuganga mina ekhaya. Mase befika bezophanisha kuphanishwe mhlawumbe noma umzali wami noma ingane yasekhaya ngenxa yokuthi bashiya ini message. Mina engingakusho ukuthi bayisupport abantu iy'ngane zabo noma kuthiwa kumnyama kubovu bevuka nazo ngoba leli drug liyingozi liyogcina libafaka futhi nabo ekugcineni. Bengayidikili benze sure ukuthi abayidikili bayisupport ingane yabo bayifake mhlawumbe ema-rehab bayisuse lapho uma ukuthi bayabona ukuthi akumele ize lapho ngaleso sikhathi. Ileyo nto engagcina ibasiza. Zingaqedwa kanjani iy'dakamizwa ngokucabanga kwakho? Iy'dakamizwa zingaqedwa kanjani? Njengoba nje ngibona kakhulu ukuthi zifika nalaba bokufika, angazi noma kungahanjiswa laba bokufika yini, ngicabanga kanjani ukuthi zingaqedwa ngokuthi mhlampe uxoshe laba bokufika especially laba base-Nigeria nase-Tanzania ngoba ibona abay'bhakayo. Mhlawumbe mase lokubona kakhulu lingehla-ke izinga ley'dakamizwa. Iqiniso lithi umphakathi awusenayo indawo yokubika uma kukhona ilunga lomphakathi elidayisa iy'dakamizwa ngoba amaphoyisa ahlangene nabadayisa iy'dakamizwa. Njengabo abasiphethe thiwa ibona abafaka iy'dakamizwa. Umama onengane esey'dakamizweni noma isibonda somphakathi esifuna ukuyoriphotha i-drug dealer emaphoyiseni, kuyiqiniso ukuthi impilo yayo yaleso sibonda isengcupheni. Yebo. Ngoba umphakathi awusenayo indawo yokubika, awusenayo indawo yokukhala, awusenayo indawo yokukhalela ngoba kwabona laba abahlangene nabo laba abadayisa iy'dakamizwa. Wena njengomuntu osey'dakamizweni entweni enjengaleyo ucabanga ukuthi umphakathi yini okumele uyenze ukulwisana ney'dakamizwa? Ngoba asinakho ukuthi abahambe beyobika emaphoyiseni njengamanje. Futhi ngeke ngisho ukuthi abayithathele ini umthetho ngezandla. Cause wona lamaphoyisa ahlangene nabo azobabopha. Azobopha bona ukuthi sebethathe umthetho ngezandla. Into umphakathi ongasiza ngayo ukuthi ungambukeli phansi omunye umuntu ngenxa yokuthi udle i-drug. Into umphakathi ungazama ukuyenza ukuthi uqoqe bona thina nje sonke esikwazi ukuthi esibhemayo besisize ngani ngama-methadone noma ngama-rehab ngey'ndawo ey'kanjalo. Umphakathi ungazama ukuthi ugqugquzele ini ukuthi mhlawumbe uthole i-sponsor sezinto ey'kanjalo. Ngoba Usho ukuthi laba abasemandleni bengakwazi ukusponsorisha umphakathi ofuna ukuqeda into efakwa yibona ikhonto enjalo? Hayi kona kunzima. Noma ngazi ngiyaliphendula ngithini habukula bless. Hayi into enzima kakhulu leyo. Ngona kodwa ngoba zikhona nazo iy'ndawo ey'phuza wona ama-methadone kodwa nakhona ngingene kalula. Nakhona kunzima ngoba kulula ukuthi u-attend i-program ekugcineni ubusha u-arrest ungabhemanga, ungakabhemi ngoba ikhona indawo ngala eMbilo ephuza i-methadone. Nayo sesiyizamile kakhulu. Inkinga mase kumele si-attend for 2 weeks. Inkinga ekuseni abasiniki into yokubhema ngeke siyiphuze le methadone singakaqedi uku-attend. Tholukuthi kuqondana kabi. Kumele ngenze njani? Ngiqale ngiyobhanta before ngi-attend sengishawa isikhathi. Yazi bathini kimi bayenzelani leyo nto? Iyona ndlela bakuthesta ngayo ukuthi u-serious ngale nto ofuna ukuyiqala.
Yebo, noma kuthiwa u-serious Phula Professor kodwa u-Arosta njengoba ngisho ukuthi ukwenzisa noma yini ugcina ubamba abantu inkunzi uthathele abantu amafoni. Yini-ke manje engakwenza ukuthi ushaye u-Arosta uhambe uyohlala ubungeke uyiphuze i-Methadone ukwazi ukubekezelela obungakwazanga ukubekezelela ekuthenini uze ubambe iy'nkunzi yonke leyo nto? Inzima nje lento. Ungathini ngey'nhlelo ey'njenge-MPTV-1 ey'qwashisa abantu ngey'dakamizwa? Yebo, mina ngibonga kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sibe ne-MTV-1 ngoba izokwazi ukuthi isize nekusasa nentsha liqhamuka ngaphansi kwethu ibone nanakuthina ukuthi akukho right ukubhema i-drugs. I-drug liyingozi kangakanani ngoba ugcina uluza abantu obathandayo nabantu abaseduze kwakho. Ngithi ngiyakujabulela ukuthi kube khona yona ngobani umuntu angakwazi ukuy'vulela yena umqondo mebona ukuthi naba abafethu sebenje babe-right. Uyabona ukuthi umphumela wey'dakamizwa unjani, ziyingozi kangakanani. Ukuba khona kwe-MPTV-1 kusiza kakhulu ngoba uyabona ukuthi hhayi iy'dakamizwa zikubothoza kanjani, zikubulala kanjani njengoba abafethu abaningi sebeshonile futhi abafethu bashona njalo. Yona iyasiza ekuthenini ukwazi ukuthatha i-strong decision ukuthi ungaweli ema-drugs-ini ngoba umphumela awukho muhle. Ukube zazikhona iy'nhlelo ey'njengalezi before uqale, ngabe wagcina ungenile yini ngokucabanga kwakho? Ngangingeke ngoba ngangiyobe ngazi ukuthi ubungozi be-drugs ekugcineni yini oyirichayo. Engenzeka ukuthi ngaba ngingenanga ngoba ngabe ububi be-drugs ngase ngibazi. Wagcina utholile nomndeni womngane wakho owagwazwa niyoganga? Yebo, awatholakala. Ya, ngoba enye into enzima ukushona kwabantu ugcina imindeni ingakwazanga ukuthi bafihle. Uma mhlampe nje sesiphetha mfowethu ungasazisa ngokushona kwabantu laphana emaskani, ukulala ney'dumbu sokuthi umuntu usekuphele usuku eshonile engalandiwe, yonke nje leyo chaos, ukushona kwabantu kakhulu njengamanje, ungathini nje ukusixoxela kwenzakalani futhi kuthini emakhandeni manibona kwenzeka nje phambi kwenu? Asithandi into esesiyibona ukuthi nakusasa imina uyobelele la kuba buhlungu kakhulu ngoba enye into futhi esiyibonayo laphana kushona abantu zonke iy'nsuku njengoba usho Phula Professor, bashona zonke iy'nsuku. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi simane singabi nendaba nabantu abamaziyo nabantu ebephila naye uthi uyabona sebeyamdlula sebemshiya kanjalo. Into engihlala ngiy'buza yona ukuthi mase kuyimina ngiyobe ngidlulwa kanjani ngihlale o-3 days sengifile kodwa benginabangani ngisaphila. Ngendlela cha nami ingenze ngabona ukuthi hhayi isidakamizwa esingekho right, isidakamizwa siyingozi kakhulu. Uma ngikwazi ukuthi ngidlule isidumbu sifile ngingayi ukuyosibika, ngisho amaphoyisa angabe esayithatha interested le ndaba ngoba nawo asekhathele ngendlela yokuthini sishona njalo, sibulawa yini? Ilona leli drugs ngoba manje abantu sebekwazi ukuthi bay'fele nje bengashawanga bengenziwanga lutho Phula Professor. Beguliswe yilona leli drugs engingazi nami ukuthi ilona liphi, mhlawumbe iyona iwunga ngingathi kodwa iyona ngoba iyona nto esiyibhemayo lapha futhi kungcolile laphayana. Ngiyacabanga ukuthi yingakho isikhathi esiningi thola ukuthi sesiyagula ngithi kuyajovwa, abanye basebenzisa imijovo yomunye umuntu ogulayo. Kufiwa kakhulu kona esikhathini samanje. Akumnandi ukuthi uhlezi ubona isidumbu njalo especially siwumuntu omaziyo, kuba nzima kakhulu. And osebenzisa lento oyisebenzisayo nawe? Same thing, indlela oyibonayo ukuthi nami ngisho ukuthi umphumela wami nami ngiyogcina ngilele kanje. Kunzima kakhulu Phula Professor. Plus into esiyibona njalo and futhi uqinisile uma uthi sigcina sihlala ney'dumbu o-3 days. Umuntu eshonile ngimazi ukuthi awunjabulo lo noma kuthiwa ngimazele la esitradini. Bakhona kodwa abakwaziyo ngakubo kodwa nabo bengabi nendaba beqhubeke behambe beyofunela ini iwunga, especially futhi nomeshenti laba abadayisayo. Mase ugula bake bakuxoshe kuthiwa ukhishwa ngaphandle, ukhishwe futhi ibona abafethu labo ophila nabo ngaphandle ngoba befunani? Iwunga. Engabe ukuthi kusasa kuzobe kukhishwa yena kanje? Angakucabangi lokho futhi asikucabangi ukuthi kusasa imina umfethu lo. Ekugcineni ngingasho ukuthi hhayi lona leli drug laphinde langikhombisa ukuthi
abafowenu umfowenu ozalwa naye ungamane uthi noma ubani abafowethu ngobani leli drug likwenza umuntu abe no-jealous abe selfish kuphile lona lodwa ucabange lona lodwa. Liyingozi kakhulu. Kuthiwa lidlula intombi, kuthiwa ngisho intombi uyishiya phansi. Uma ukwazi ukuthi ukushiya uma wakho iyini intombi? Ushiya umndeni wakho. Ushiya umndeni wakho, washiya umbhede wakho wazolala phansi kusimende. Wazolala etsheni? Hawu uyasacrifice. Ulala ngisho phansi, ushiye yonke into ngenxa yokuthini ufuna ukuthi uthole lona leli drug liyingozi kakhulu. Ufisa umphakathi ukukhumbule ngani? Ngifisa umphakathi ungikhumbule ngokuthi ucebise intsha ukuthi ingalibhemi i-drug. Ngiyafisa ukuthi ngingaboni osisi bami nobhuti bami begcine befana nathi bephelela emgaqweni. Futhi nami engifisayo ngiyakufisa nokushintsha impilo akusemnandi. Akusemnandi kulesi simo engikusona. Mina nje engifisa ukuthi omama nobaba bekwazi benakekele iy'ngane zabo ongayibhemi engabe esayibhema. Iloko engingakusho. No, sibongile bafowethu. Uma usubuke wazwafika la ukusho ukuthi sidla amaningi esakeni, siyabonga usibekezelela kuze kufike kulesi sikhathi, uthathe isikhathi sakho nje ubukela bafowethu. Impi isendlini. Bathi abantwana kuthiwani igxoba amasembe abantwana. Bakuthiwa impi igxoba amasembe abantwana. Futhi impilo isuke isisegcekeni, isuke isiphakathi endlini. Sukumani bafowethu, mangithi sisendlini eshayo, kuyaye kuzwakale njengehlaya noma kuyinto engathi amancoko, kodwa-ke khona sisendlini eshayo, iyasha indlu. Bayashona abantwana bethu left and right. Abantu abayiziphathimandla okungabe bayasilekelela ukulwisana nombulalazwe lo babukeka besonga izandla, okuyinto-ke ebuhlungu ngendlela eyisimanga thina esiyibuka usuku nosuku. Siyacela bafethu nilisupport uhlelo. Mawuqala ukuba ingxenye, ucindezele u-subscribe button, ucindezele nebell, ujoin i-membership ezokwazi ukuthi silekelele nathi sibe namandla okwenza ezinye izinto esingakwazi ukuzenza ngenxa yokuthi uhlelo alusponsorishiwe. Uhlelo nje luyimele nje. It's been 4 years lukhona luwenza umsebenzi. Asazi ukuthi bahlalaphi abayiziphathimandla angabe balekelela uhlelo ukuze lizokwazi ukuthi lulekelela abantu ukuze abantu bebuyele emndenini yabo bephume kulolu bhubhane. Kodwa-ke ngeke sasho lutho. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize, ngidabuka phansi anongoma esigodini sapho umthetho asodla ngothini kamandlakazi. Ngakho-ke sencenga.